Baphila. Yini into engiyizwayo la esigodini wena uxhaphaza amantombazane manje? Kanjani ngapha ungifake ngisha ngijabule kanjani? Yini? Wena ingane engapha umthetho. Ubonakala naye egabini. Wenzani ngempela? Azothi ingane uma ngabe ikhulelwe. Mama ayibhuti. Mina bhuti. Ngizokujabula. Kuthiwa wena le ngane ukhuluma naye lapha emfuleni yami. Wenzani ngempela? Uzokwazi ukuhlawula? Uyazi ujabulana ngakho wama wena. Mina bengidlalisa nje ingane nje. Hawu. Yazi ngiyakhuluma nje nawe. Awukhombisi ukuyizolo uyajabula. Usunawo amandla asebenza manje. Njengoba umqhathelo omndeni nempilo ingazwani. Akanjalo ufuna ungayenzi ufuna ukwenza kanjani nababa. Yabona-ke uma usibaba ufuna umtshela uzomlalelisisa uyezwa. Ungaphinde ubonakale nayo yangane. Uma kuthi uyabonakala nayo futhi mina ngihamba ngiyabamba ngimtshele. Okokuqala wena usebenzi lekhaya uyakwazi. Mina uqeda isikole kodwa uhubhana namantombazane. Wena ukuzwa wena hayi. Yazi abantu oqedile lo muntu. Azi nje ngifuna nokucula kodwa ubhuti omdala ngikwenza njengasele osho ngayo. Hayi, khona ngiyakuzwa. Ngiyajabula uma ngabe uyayithinta kodwa-ke ngidla ngokuqaphela ungabe nje ube yidlanga mfana lethi.